likaJesu namandla wonke awu amen. uNkulunkulu wethu ekhona phakathi kwethu, we salute him. Singamphinda ngezandla one more time phezu kwamakhanda ethu. He is worthy to be praised. He is worthy to be praised. His name is Jehovah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asithathe ithuba sibingelele kakhulu bazalwane egameni likaJesu Kristu elinamandla wonke awu amen. Bonke abazalwane asibathole ngapha eDurban, nabasuka abantwana basuka eRichmond, siyabingelela nonke bazalwane egameni likaJesu elinamandla wonke awu amen. We are so grateful to God osiphe another day okuba simphakamise egameni likaJesu awu amen. Sibonge nabazalwane abakwazi ukuphuma in such a weather. We know to most of abazalwane if weather ingeyinhle kushintsha ama plans. Give us check our scripture reading from the book of Psalms chapter number 37. Psalms chapter 37. Psalms chapter number 37. Psalms 37 verse number 3 and number 4. Verse 3. Themba kuJehova, wenze okulungileyo, hlala ezweni, uzondle ngokukholeka. Verse 4. Zithokozise ngoJehova, ikhona ezakukunika okufiswa inhliziyo yakho. You can pray for us. Baba, izwi lakho leli khuluma ngalo nangalesi sikhathi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Father, we pray. Amen. Amen. Nakhuzani ESV it's on trust in the Lord and do good, dwell in the land and befriend faithfully. Delight yourself in the Lord and he will give you the desires of your heart. Oh, amen. Ngifisa just to share this passage gafishane, then we will pray. uDavid osibhalela lamazwi, hallelujah. As we know, maningi ama-psalms uDavid awabhalile, most of them wawabhala asetshenziswa ezingoma zokudumisa. Amen. But this psalm, it's ayihluke. If you study about this psalm, yona, it's a wisdom psalm. It's a psalm ayibhala nje full of wisdom, esipha guidance when it's come to indlela esiphila ngayo. Oh, amen. Uma eqala le psalm kuba sengathi uyibhalela umuntu okhathazekile, ngoba umuzwe eqaleni ethi ungakhathazeki ngalabo abanenhlanhla endleleni yabo, ethi ungakhathazeki even nababi ubabona bephumelela ukudlula wena. You see ukuthi uma ebhala le psalm kuba ngathi uyibhala kumuntu onembuzo to God ukuthi uNkulunkulu kungathi mina ungilibele noma ungikhohliwe. Awu amen. Uma ebhala le psalm kuba ngathi uyibhalela umuntu oze engaqalazi ngisho enkonzweni ethi baba noma sengiqalaza ababi ngibabona sengathi bona bayaphumelela kunami, angaze manikhona bazalwane. Then uDavid ubhala this psalm engathi uyibhalela that kind of person mayisethi nje kuyena trust in the Lord. From verse number 1 and verse number 2 uchaza lo muntu ambhalelayo, lo muntu okhathazekile, lo muntu onewari yokuthi kodwa uNkulunkulu sengathi unembuzo ethi what about me, if ngibuka izinto indlela ezingenzeki ngayo. Angazi noma nikhona abazalwane. Lo muntu ube esemupha the three things afanele zenze from what we have read. Umupha izinto ezo3 afanele zenze, masemupha the result yalezi ezo3. Uthi number 1, you have to trust in the Lord. Aw amen. Shuthi ngamagama uthi kuye
khohlwa abantu. Ungalokhu unaka izinto eziningi, okwakho umthemba uNkulunkulu. Trust in the Lord. Sikhona kodwa abazalwane. Sizokhumbula ukuthi iwari nefaith ayihlali ndawonye. Whenever umuntu worried, so sokusho ukuthi ifaith iphumile. Angathi nami bazalwane. Whenever umuntu umbone nefaith ethi uNkulunkulu ngiyamazi khona azoyenza, kusuke lapho ifiye newari iphumile. Sikhona kodwa abazalwane. Kwesinye isikhathi if ufuna ukubona ukuthi uNkulunkulu awumthembe kangakanani, check ukuthi ukhathazeka kangakanani. Angiphinde that statement. Iwari eningi nokukhathazeka, it's a sign yokuthi ifaith ne-trust from God isukile kumzalwane. Nikhona kodwa abazalwane. So uyingakho umuzwa from verse 1 and verse 2 mayikhuluma uDavid uthi ungakhathazeki. Sho lo muntu vele umbhalela laba bantu ufika kubo bakhathazekile. Uthi ungakhathazeki, futhi uDavid kungathi research uyenzile lo muntu ambhalelayo ukuthi ngiyabona wena ukhathaza ukuthi abanye banenhlanhla. Ngiyabona ukuthi wena ukhathaza ukuthi abanye bayaphumelela. And worse nababi. You see, this was it's like lo mzalwane lo wayimele ukukhathazeka yokuthi uNkulunkulu sengaze kimi ngenzeki lutho even ukudlula ababi. Angazi ama numbers alwane. But waqhamuka esethi uDavid esebhala themba kuJehova. Ake sithi trust in the Lord. Wafika kuyesethi themba kuJehova. Kusho ukuthini ukuthi trust in the Lord? Kusho ukuthi fane uphose kuye konke ukwenza uthi yena uyazi nazoyenza. Sikhona kodwa abazalwane. When you trust him, bazalwane, isuke uthi ngiyamthemba ukuthi kukhona angakwazi ukwenza. Sikhona bazalwane. Noma kukhona akwenzayo, noma kukhona azokwenza, noma kukhona akwazi ukukwenza. When you trust him, usuke uthemba izikhwepha zakhe. Trusting God ikwile level ukuthi ngazi ukuthi he is able ukulungisa into engibhekene nayo. Awu amen. Ngifisa ngisondele eduze uma sewuya ku number 2 we-advice kaDavid usethi and do good. Uthi ngame magama awukwazi uba nefaith kodwa ungabi nakhareka. Because kuba sengathi uyothi sekuphendula kodwa engakufica endaweni yakho because yena usendaweni elungile. Angazi noma nikhona abazalwane. So uthi uDavid ngamagama kulo muntu, you have to balance the trust and your doing. Sikhona abazalwane. Uthi mthemba uJehova, uthi mthemba uJehova usethi bese wenza okulungileyo. Ngicela ukuthi sisuke besisho njalo. Lithi mthembe, themba kuJehova, lithi wenze okulungileyo. You know, bazalwane, usathana indlela ayiqile ngayo ufike kwabanye ifaith eyishaye bengamthembi uNkulunkulu. Uma ukwaphunyuka wamthemba masethi hayi ngizoshaya ilocation ungenzi kahle ukuze noma sekuphendula engakufici endaweni. Sikhona kodwa abazalwane. Usethi ke trust in the Lord, but more than that you have to do good. Sikhona abazalwane. Trusting God ukuthi ngiyamazi khona azoyenza. Doing good ilocation kuba kwi-alignment naye. Angazi noma nikhona kodwa abazalwane. Doing good is more of the location, the spiritual location. Yindawo sikhona abazalwane yokuthi uma engiqalaza fane kwazi ukungithola. I must be visible to God. Sikhona kodwa abazalwane. Trust in the Lord and do good. Masethi number 3, zithokozise ngoJehova. Delight yourself in the Lord. Sikhona abazalwane. Usethi ke ngama amagama kungakenzeki okuhle okungakujabulisa menze yena injabulo. Ngaze nganiswele abazalwane. Lamagama athi delight yourself in the Lord ichaza ukuthi uma ingeke into engangichaza empilweni angivele ngifocuse kuye ngibuke yini enhle kuye.
ngimane ngicelebrate yena ukuthi I have this God. Nginonkulunkulu kodwa ongaka, nginonkulunkulu bengubani kodwa kuba nonkulunkulu ongaka, sithokozise menze yena injabulo. Sikhona kodwa bazalwane. Ngamagama umbuku uDavid, this kind of believer ayikwazi ukufika kwi-level la khona ithi ayijabulile ngoba ingenakho ukuthi, ngoba uma kungakafika ukuthi uvele ejabule ngoJehova, uvele ethi uNkulunkulu wami uyena injabulo yami. Sikhona bazalwane. Ngifuna sibuke egcineni uthi kuDavid, uma wenze lezi zinto, then God will give you the desires of your heart. Oh bazalwane, lithi then uNkulunkulu uyokupha konke okufiswa inhliziyo yakho. Ngamagama ithi uthi uDavid lo mzalwane, I'm giving you the pattern yokuthi ukwazi ukuthola ama desires akho. Ngikupha ipattern, ngikupha uthi ngamagama, ngikupha ipattern, ngikupha iguidance, ngikunikeza imanual yokuthi uma ufuna ukuthola the desires of your heart, do these three things: trust in the Lord, do good, delight yourself in the Lord. Sikhona bazalwane. Ngamagama angikwazi ukucomplaina ngama desires ukuthi akanginikile kanti lesi 3 ngiyiphasana. Sikhona bazalwane. Okwami is to focus eyintweni ezi3 yokuthi ngiyamthemba. Sikhona bazalwane. Ngenza okulungileyo, ngiyithokozisa ngaye. Sikhona bazalwane. Lokho kwama desires uyabona ukuthi ingxenye yenziwa yena, uye elijobe sesinikeza okufiswa inhliziyo yethu. Sikhona bazalwane. Let me try to summarize what I'm preaching today, because what I'm preaching today, it's a key. It's a key. Yabona mathi umuntu uzokhuluma imfihlo yempumelelo in the kingdom. This is a secret yempumelelo in the kingdom. Yokuthi la embusweni uphila ngokumethemba, uphile ngokwenza kahle, uphile ngokujabulisa ngaye. Aw amen. Uwasusa amehlo kubantu abaphumelelayo, uwasusa amehlo kubantu, because ukubona ukuthi kodwa uNkulunkulu sengathi abangathandazibo okungcono kubo, sengathi laba abakhohliwe bangenendaba nawe bavele bafuna into ivele iqathake kalula. Uthi uDavid, hayi ungayikhathazi ngalabo wena bamba lezi 3, mthembe wenze kahle, uyithokozise ngaye, then he will give you the desires of your heart. Before I close, ngiyayithanda into akayinikeza umuntu uNkulunkulu. uNkulunkulu akakunikeza ama desires akhe, akakuniki into efisa uyena, kodwa uma uyithokozise ngaye, wamethemba, wenza kahle, uhambe uyophenya inhliziyo yakhe ifisayo, bese kunikeza the desires of your heart. Sikhona kodwa bazalwane. Ngamagama ithi lento, uma nginezifiso enginazo, angikwazi ukulahla le pattern yokulanda izifiso. Uma nginezinto engiyifisayo, angikwazi ukulahla lezi 3. Ngifisa siyimemeze one more time. Number 1 is trusting the Lord. Number 2 is doing good. Number 3, we delight ngaye. Sikhona bazalwane. Ake sisho umethemba, ukwenza kahle, uyithokozisa ngaye. Yebo sisho umethemba, ukwenza kahle, uyithokozisa ngaye. One more time. Umethemba, ukwenza kahle, uyithokozisa ngaye. Then uthi David ke, these things are the keys yokumenza uNkulunkulu evele enikeze umuntu onke ama desires enhliziyo yakhe. Sikhona kodwa bazalwane. Do you see ukuthi lo muntu akafastile 40 days? Nikhona kodwa bazalwane. Niyambona umuntu akafastile 40 days, angisho ukufasta kuyinkinga, but uyambona ukuthi lo muntu hayi ngoba ehlala entabeni, kodwa ubamba okhiye ukuthi konje izinto itholwa kanjani embusweni. Because one of the things that is very important as a child of God, yokuthi you need ukubaza okhiye bezinto noma beminyango yombuso. Awukwazi ukuba kwi-kingdom kodwa ungayazi okhiye beminyango yombuso kuwona, ngoba ugcina uba sembusweni kodwa ungakwazi uaccess izinto zombuso wakho. Sikhona kodwa bazalwane.
Now umkhiye walesi sifisa inhliziyo yethu number 1 umethemba uJehova. Sikhona tabazalwane. Umethemba kusho ukuthi noma ngayazi ukuthi into yami yokwenzeka kanjani kodwa I trust him. Ngimthembe even in his silence. Oh amen. Yabona ngimethembe noma ethule in his silence. Ngithi noma ethule kodwa I know ukuthi uNkulunkulu wami kukhona akwenzayo. Sikhona tabazalwane. Now we like David uthi awukwazi ukuqalaza abantu abaphumelelayo nababe bephumelela kanti mhlambe babi in your God kodwa ba faithful ku God wabo. Mhlambe umuntu ufaithful ku God wakhe noma uGod wakhe engenazulu kodwa kusho ukuthi izinto zaNkulunkulu wakhe uzibambile. Yingakho loNkulunkulu wakhe noma efile kodwa emkhiqizela. Because you can't be unfaithful to your God and expect your God to produce izinto adume ngazo. Mhlawumbe masingacheck imibuso yonke, I'm sorry to say this, it's like thina we Christianity, we are the worst people abangamhloniphi uNkulunkulu wabo. Ungaya kubonga abantu when it comes to their God. Noma ngathi uthi xa bahambe ngeenyawo bazohamba ngeenyawo. Noma ngathi bahambe nehluthu bazoba nehluthu. Noma uNkulunkulu wabe ngathi abavala izitolo ngo1 bazoyivala. They are faithful to their God. Uthothi uthi xa waboka kamkhulu njongo wethu mncanyana kodwa ngoba bathembekile endleleni zalo yoNkulunkulu lo nkulunkulu mase baproducela. Thina we have a big God. SinoNkulunkulu okwazi ukwenza izinto ezidlula bonke onkulunkulu. Iproblem ukuthi izindlela zakhe ezikwazi ukuthi simntokoze kuzo ukuze siphe izinto asizitobozi. Siyakwazi ukumkhonza kodwa singamethembi. Sikhona tabazalwane. Siyakwazi umkhonza kodwa singame uthi ithemba lethu alikho kuye. Awu amen. Ithemba lethu njani? Alikho kuye. Sijalo ubona mase sibalisa ukuthi no this one kahle kahle bengamthembile uJehova. Uyithembele nje into zakhe zamandla akhe. Kodwa nje ukuthi uNkulunkulu wami ngiyamazi kukhona ngakwenza. We are failing on that one. Now we have to trust the Lord and do good and delight ourselves in the Lord. Then he will give us the desires of our heart. Namhlanje bazalwane bengize nale psalm. It's a psalm of wisdom. Yihubo uDavid alibhala full of wisdom. Lokuthi in this life singakwazi ukulanda izinto kuNkulunkulu. Amen. Singakwazi ukulanda izinto kubani? kuNkulunkulu, but we need to do these 3 things. Themba kuJehova. Wenze kahle. Uyithokozise ngaye. Let me explain these things again. I found this 3, but it's interconnected. Trusting God is all about uthi I know uthi khona azoyenza. That is trusting. But doing good, it's a position. It's a waiting place. Ngabe ngikukhoda abazalwane. Baningi abantu ukuthi bamtrustile uNkulunkulu kwehla izinto but bavele bangabe bikho kwi-position yo receiver. Doing good ukuba kwi-gap, ukuba kwi-position yokuthi whenever engiphendula kangifici in the location. He is a God of location. Do you remember Adam no Eve? uNkulunkulu efika ntambama uAdam sewonile uThixo akayanga la uAdam ecashe khona. But uThixo uye kwi-location akayi kumuntu. uThixo uyi-location. Uya kwi-location uthi Adam ukuphi. He's a God of the location. Oh amen. Akezi kumuntu uza kwi-location. Sikhona tabazalwane. Now doing good, it's a location. Oh amen. Doing good, it's what? A location, indawo ukwenza kahle. But delighting yourself with the Lord is like uyithosa ngoJehova is what you do daily. Daily. Ungakayitholi into oyifunayo. Ungakayitholi into othi hayi finally sengifikele kukho konke, but you delight yourself with the Lord.
usho ukuthini udelight uchaza ukuthi kuvaluisha ukuhamba naye, kuvaluisha ukuphila naye. Uthi anginakho ukuthi kodwa uNkulunkulu wena umkhulu, anginakho ukuthi kodwa ayive ngiyakuvaluisha uze oh my god, can you take it down? Let me say another thing. You need to delight yourself in the Lord until you say, Baba, even engicelile kuncane kunawe. Let me repeat my statement, church. Delight yourself in the level uthi kodwa wena uNkulunkulu azomkhulu ukudlula konke engikufunayo. Menza injabulo yakho. Ngesikhathi umenza injabulo uvele nganqene ukunika noma yini. Bafethu, ngoba uThixo unejealous, unesikhwele. So uyasaba ukunikeza into efusa inhliziyo yakho kade yakakayibone injabulo yakho. Uyasaba ukuthi fanele uma ngamnikeza izinto ayifisayo, sho ngiyomswela ubani. Nakha akakayitholi kodwa futhi akayijabulisi ngami. Zingekho, how much more senazo? Sikhona abazalwane. Now, delighting yourself in the Lord kuchaza ukuthi I value his presence. Ukuthi ukuba nawe Nkosi kukhulu, ukuba nawe kuyizulu kimi, ukuba nawe is everything. Ukuba nawe is everything. Oh amen. Sikhona abazalwane. You value ukuthi nje uNkulunkulu kuba khona kwakho kuyo yonke into. Oh amen. When you do that, child of God, yinto ezokwenza ukuthi even if engakunikeza umuzi we-1,000,000, amen, umuzi we-1,000,000 or more than millions, because God can give you anything, ukwazi ukuvuka emzini obizayo kodwa uyoguqa kuye uthi Nkosi ngize kuwe ekseni. uThixo bazalwane ukodwa ukucheck engakakuniki ukuthi nginjabulo yini, uyithokoza ngami as uyithokozisa ngaye. Ayikho into eyidesire inhliziyo yakhe ayinqenayo ukuyikhipha ngoba uyazi ukuthi vele I'll be bazalwane on top of his or her list yezinto ezimjabulisayo. So in my closure bazalwane, let us take this psalm, this wisdom from David yokuthi asikhathazi ngayo yonke ongahlangana sikhathazi ngakho, ongalunga sikhathazi ngakho. But our aim, our mission every day is these three things. Nkosi khulisa ukholo lethu, ngenze ngikuthembe. Aw amen. Ngenze ngikuthembe. Masungibamba ungiphilise kahle. Ukuze ngingaluzi izinto engayicela ngise kahle. Aw amen. Ngoba izinto sozuyicela ukwenye indawo, zithi masophendula kanti sukwenye indawo. Ngenze kahle. Bese enhlizweni nami ungenze ngikujabulele wena. Noma ngivula amehlo ngayibona into engayijabulela kodwa ngicela nje wena Nkosi ungenze ngikubone kahle ube injabulo yami. Ngenze ukuthi ngijabule ngawe. Then we will see our God esinikeza whatever that our heart desires. Oh amen. Can we stand? Shall we stand? Kuwe Baba gibegi ithemba sithi kuwe Baba gibegi ithemba Shandaba sithi kuwe say like you mean it. Oh, Shande Kasaya.
come before you. It's our prayer, even in this afternoon. Lord, increase our faith. Lord, increase our faith. Lord, shape our character. Lord, Baba Tonamanda, we give you Baba Tonwell our hearts. We give you our hearts. We give you our hearts. Baba Tonamanda, iba injabulo yetu. In the name of Jesus Christ of Nazareth. This is our prayer. Sikhulisa ukholo lwethu, sigcine esandleni sakho. Baba Tonama senze sijabule ngawe, sithokoze ngawe. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Thatha Nkosi indawo yakho ume njengoNkulunkulu. In the name of Jesus Christ. Thank you, mighty God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Somebody we can lift up our, shall we lift up our hands? Let me make this prayer. Let me make this prayer. I pray for your faith. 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 Awethu uNkulunkulu ukwazi ukwenza okukhulu kakhulu ukudlulisa lesingayicela. But we need to work out our faith. I pray for your faith. Trust him. Trust him. Trust mthembe. Uzukuphimisela emthandazweni yakho uthi wena baba uyithemba nami. Methembe. Every day uphimise ukhulume uthi wena uNkulunkulu ulithemba nami. Ngaphandle kwakho ayikho into engaba yilutho. I trust you. Trusting God kusho ukuyisurrender. Kusho ukuyilahla kuye. Kusho ukuthi Nkosi ngumthwalo wakho mina. Ngumsebenzi wakho. I trust you. Trust him. Trust him. Trust him. Trust him. Trust him. And do good. And do good. In the very same generation. La khona kwenziwa noma yini. Uthi kodwa Nkosi, mold my character. Shape my character. Umenze injabulo enhliziyo yakho. Delight yourself in the Lord. Menze injabulo. He will give you the desires of your heart. As I'm about to pray, sifana mehlo ngifuna ukumemezela lento ngithi konke okufisayo noThixo usazokwenza. He will. He will. He will. He will. Trust him. Do good. Delight yourself in him. He will give you all the desires of your heart. Father, I pray for abantwana bakho. As their hands are lifted up, I pray for their faith. I pray, oh God, I pray for their spiritual focus. Amehlabo ebheke kuwe wena wedwa as an author and the finisher of their faith. I pray for them. Baba uthona amandla wonke. Vusa the greater faith. Ifaith engenanyakaziswa. Bekukholwe wena uNkulunkulu onamandla onke. In the name of Jesus Christ. Father, this is our prayer. This is our prayer. Namhlanje Nkosi emini besizothi Baba khulisa ukholo lwethu. Shape our character. Shape our character. Mold Baba Tonwell our character. When we injabulo yethu. This is the declaration that we are making. Siyamemeza Nkosi sinamhlanje yazi when we injabulo yethu. Asina injabulo ngaphandle kwakho Nkosi. Even a sacrifice in our hearts can never be compared to you. Can never be compared to you. You are greater than our desires. You are greater, far greater. Shande kasaya lamaya. Kaya. I pray for the revival in the hearts of abantwana. Revive them. Revive the joy of our salvation. Thank you, Jesus.
for the fresh anointing. Thank you, Jesus, for the anointing that breaks every yoke. Baba, buyisi focus yethu. Make us to fix our eyes to you. Sibheke wena wedwa Nkosi. Oh, this is our prayer. This is our prayer. This is our dedication today. We dedicate our life to you. We dedicate our life to you. We dedicate our life to you. Uyinjabulo yethu Nkosi. Oh, shanda khasaya lamaya. Uyinjabulo yethu Nkosi. Ngiyathandaza Nkosi nathi ifa lakho nabantwana bazigcinele bona as the remnant in our generation. Zigcinele bona njengensali. Zigcinele bona njengensali. Ungavumi babothona amandla nabo. Uthene usoke inhliziyo zethu. Zithande wena. Zibheke kuwe more than anything. This is our prayer, oh God. Take glory, take honor in Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Can we celebrate him? He's worthy to be praised. Can we put our hands together for him? He's worthy to be praised. Shanda Mama. He's worthy. He's worthy. He's worthy. He's worthy of all glory. He's worthy of all glory. He's worthy of all adorations. He's worthy. He's worthy. Woo! He's worthy. We love you, Lord. We love you, Jesus. Sesiyavala unless makhono ufuna ubeka izandla engeza phambili simbeka izandla then I'm done. Makhono think prayer can come.